Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Namanje basashaqekile abantu ngesenzo sohulumeni wase-Eastern Cape ngokwenza inkonzo yesikhumbuzo sezingane ezongu-21 ezashona eNYOBENI TAVERN. La kwenziwe khona inkonzo yesikhumbuzo kwabekwa amabhokisi abengenamzimba kwaphinde kwanqatsha amabhokisi angenalutho. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elandibele khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamuyelekile igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Mothanda ungangibiza intatheli eka-YouTube. Ngothuse abaningi okwenziwe uhulumeni wesifunda sase-Eastern Cape sokwenza inkonzo yesikhumbuzo la bekhunjulwa khona izingane ezingu-21 ezashona eNYOBENI TAVERN. Kwenziwe le nkonzo yesikhumbuzo kwabekwa amabhokisi omfanekiso la obekungena umzimba khona. Emva kokuba imindeni yalabo abashona inqabile ukuba kuvezwe imizimba yabathandiweyo bayo esidlangalaleni. Iqembu lezepolitiki Economic Freedom Fighters esabisa ngokuthathela uhulumeni wesifundazwe esase-Eastern Cape izinyathelo emva kokuba bekhale ngokumosha izimali zesizwe. Kungani bethenga amabhokisi angenalutho nakho konke okwezinsiza kusebenza zesizwe emva kokuba imindeni inqabile ukuba kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo esidlangalaleni inqabe nemizimba yabathandiweyo bayo. Imindeni ithe ayithandi ukuba kwenziwe lokhu okwenziwayo, ifisa ngokufihla abathandiweyo bayo ngesikhulu isizotha la kuzoza khona abangani kanye nezihlobo ezisondele kuphela, hayi njengoba kwenzekile. Kanti ke kule nkonzo yesikhumbuzo bekufike nomongameli wesizwe uCyril Ramaphosa kanye ke necabinet nje yonkana. Bafethu mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwenu khona lapha kwi-comment section ngalolu daba ukuthi wena ngabe ucabangani kuhle na lokho kwenziwe uhulumeni wesifunda sase-Eastern Cape, noma uthi nje cha vele kufanele i-EFF uthathe lolu daba ilihambise ku-public protector. Mina ngizofisa ke ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.